Le ngoma lena osihlonise ngayo unyaka ithi ibheke kubani le ngoma yaqhamuka kanjani umzala le ngoma enkulu and lo muntu ibheke kumuntu ngiyazi ibheke kumuntu engabe kwakwenze njani ubani lo muntu. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle ke. Today sizolalela ke i-interview yakhe ke uMafikizolo echaza ngengoma yakhe le hlukanisa unyaka ethi uyonqingonyo ukuthi ize nje yaqhamuka kanjani nanokuthi nje njengoba ehlukanisa unyaka uzizwa kanjani ke. Ashona khona engamoshela isikhathi sakho. Ngokuthi uyaqala ukufika lana, make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze ungeke uze uphuthelwe amavideo afana nalawo ashone khona ke. Yebo njalo. Ngiyaphila mzala, tisama mfethu Mafikizolo sana kuhlabana nge-Song of the Year kuKhozi FM. Futhi mayiphuma indaba zokuthi nangu Mafikizolo ethatha unyaka waziwa kanjani kabe ndanga. Eyi, namanje angingeze. Angakholwa labanje mzala. Akakholwa but sithi sekwafika endlebeni zami. Ngicabanga ukuthi kumele ngibonge nje abantu kakhulu mzala ngokungivotela. Ngiyabonga kakhulu. Ngomuntu okanje namhlanje ngizoyibona abantu. So ngiyababonga kakhulu. Angikakholwa ukuthi kusenzekile. Mhlawumbe ngizokholwa hamba kwesikhathi. Mzala, umuntu umenza umculo angazi ngabo umculo kodwa ngiyazi ukuthi kukhona lokho usufuna uku-achieve, usufuna kuvele. Igoal enkulu kangaka liyokuhlonisa unyaka abayicabanga mzala ukuthi ngoba ngiqala ukuba umculi ngiyokufika isikhathi ukuthi singene ngengoma yami unyakeni omusha. Yize bekukhona mhlawumbe emqondweni yami kodwa bengingazi ukuthi kungaze kwenzeke mhlawumbe ngokukhulu ukuphuthuma kangaka but kwakukhona angifuna ukuhamba manje ukuthi kusheshile nami kuze kwangithusa ukuthi why kwenzeke masinya kangaka. Kushuthi uyena-ke mzala. Yebo. Ngiyabonga kakhulu mzala. Wemzala le ngoma lena osihlonise ngayo unyaka ithi ibheke kubani le ngoma yaqhamuka kanjani umzala le ngoma enkulu and lo muntu ibheke kumuntu ngiyazi ibheke kumuntu engabe kwakwenze njani ubani lo muntu. Eyi. Hayi babe ngilimazile mzala. Babe ngilimazile. Awu. Ngiyabonga mzala. Kulungile mzala. Hayi babe ngilibazile but ngeke phela ngipushe ngegama kodwa phela yona yayigadi. Yebo. Hayi sabakhulu mzala wami. Mhlambe 2026 uqale kahle kakhulu unyaka wakho mzala. Uhlonisa unyaka sikubona on each and every poster khona Mafikizolo. Mhlambe how do you manage ukuthi mzala ngibizwe eMaritzburg, ngibizwe eGoli, ngibizwe eMpangeni, wenza kanjani mzala ukuthi ukhave wonke lama bookings? Namhlanje nje angisakwazanga ukumanage ngenxa yokuthi kweminye imicimbi aba-understand ukuthi mangabe mhlawumbe kusenesikhathi esikanje njengamanje kumele bezame nami ukungilekelela ukuthi mhlawumbe mangifika ngicela ningifake ngisaya endaweni ethize mhlawumbe bekwazi ukuthi silekelelane lapho. Akwenzekanga njengamanje-ke sengishayekile kuyaye kwenzeke-ke amaphutha afana nalawo nanokuthi bese ngihamba nami khona la because bekuthiwa ngizoperforma around 9:40 kwangenzeka-ke bese ngihamba kwasho ukuthi-ke sengibona ukuthi kuzoba thafu ukuphoxa umuntu mhlawumbe esikwi-genre naye ngathi no ngizobekezela ngisebenze sengiyozama ukuxolisa kulaba banye yize noma sekuzoba nzima. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile i-video namhlanje. If we enjoyile, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash lo subscribe button. Ungakhohlwa na ucomment down below umbono wakho ngalo ke lolu daba lakhe ko uMafikizolo. But anyways ke I will see you in the next video. Bye.